Tuesdays are for matchmaking, and what other restaurants do you know that's known best for ukuhlanganisa abantu bezothando? Uma ufuna ukubona umjolo wangempela, woza next chapter because this is what happens la. So uSiyanda lo uyena mbhali, uZowi lo uyena obhalelwe. Together they make the perfect couple, okay? Or I hope they make the perfect couple. Kama nami kusinengwa kanene, but of course abo yenu VIP yasemhlabeni, then you get to call me under my 2K. Nami ngiyi 2K, and I'd like to say greetings, hello, hi, and welcome to the show. You are watching Select Africa TV, and this is I Have a Crush on You, because it's true, I do. Please follow us on social media platforms at Select Africa TV and subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Drop your comments down below and tell what are your expectations for tonight's episode, and give us a huge thumbs up if you feel like you like me. Oh, you like this channel? Follow me too. Gusti Nene across all social media platforms. Under my 2000. I kicking over with VIP FM. Now come with me and let's check out together. Is it gonna be salty? Oh, pepper. Let's go. TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait to ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo sobawu 2 and please cela uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Ngibona emakhaya egama lami nguSiyanda, namhlanje ngibhalele le show le ukuzochaza kabanzi ngosisi engambona owangichaza ngegama lakhe uZowi engisebenza naye oyimanager yami esisebenza naye kwamanye ama-restaurant asema-hotel. Ufuna imanager? Ya, kanjalo. Ngisathi ngizokubabaza ukuthi akutsholo emsebenzini kuyasetshenzwa. Ufuna imanager? Ayi sisami, kwasuke kwenzeka yabo. Ama-mix masala. Yabo nje, ama-stay there. Okay, so uyazi yena ukuthi uzizwa kanjani ngawo, sekwamtshela, sekwamvezela ngama-hints, niyaxoxa? Ngake ngazama khona ukuthi ngimvezele yabo, kwasho ukuthi-ke phela-ke angithathi serious because sabangani yabo, close kakhulu, so mhlawumbe bayitshela ukuthi ngiyadlala. But nje ngiyazama ukukhombisa khona lapho nalapho, but Niba abangani khona emsebenzini, nazalane khona emsebenzini? Sesinesikhathi nje Nisebenza ndawonye, nizwana. Okay. Manje ngifuna ungisize siswami ukuthi ngimtshele ukuthi kahle kahle no, mina ngilost ngale tense ukuthi kanti simeni yabo. Imaka kwenzakalani? Ayisiswami kuzokwenzeka lapha kuhlala lapha. Oh, what happens in Italy stays in Italy. Yabo. So manje lento eyahappena yenza ukuthi izinto zibe awkward between nina. Khona yenza kube awkward, at the same time mina yangishiya nginalo mbuzo uthi hawo kanti wayesengishiya yakunika ama mixed feelings. Okay. Ukuthi mvete mnandi yangawo sengishiya ngomzimba kwenzakalani. Okay. So beningakaze nixoxe, ni-address the elephant in the room. Uyahlina kulezi zinto. Selokhu kwenzeka isigameko nje. Angisamtholi kahle, ngithi ngisabathe ushona le manje. Kunzima ukuthi sikhulume into kanjalo. Don't mix business with pleasure. Phela vele outside business kodwa phela yabo. Okay. Singayenzi be professional. So man ngakwazi uyi-sort out leyo nto leyo enithi go through yona, bese eyavuma ukuthathana nawe. Uma ucabanga ningakwazi kanjani ukunavigate between umsebenzi ne-personal life ukuthi kungahambi kuclash? Khona kuzoba khona la kuba nzima khona, but-ke umsebenzi. So kumele sibe professional entweni esiyenzayo. So nami ngizozama ukuthi ngiyibamba, ngazi ngoba ngihluleka manje nje ngoba sengidlala. Ngokusulana nje. Ngazi kodwa kuzobonakala ukuthi kwenzakalani. Sohlanganisa lapho nalapho. Sibone sikhipha. Phuma njani? Uthandani ngayo Zowi? Awe ma. Inkulu indaba. Sungazibuze kodwa. Ngifuna phela uku-understand ukuthi uba lokutatanzelisa ngawo nje kunamatata nje. Yini? Hey lo muntu ushine ndawo zonke umsebenzi. Father God. Hey. Ay.
Mhlambe ke ngize-understand or ngingirelate because vele angisebenzi Ushaya emsebenzini aphinda ushaye emsebenzini. Besides ukuthi ushaya umsebenzi ke yini enye oyithanda ngayo? indlela ayiphethe ngayo lo muntu. Top notch. Okay. So ngakunika ithuba ngeke ube ne-stress ukuthi amanye ama-colleagues amfunayo usuzoyitshela ukuthi nawe uyawanika ithuba? Ngeke. Or uzobe une-show ukuthi unika wena wedwa? Ngeke, ngizoyenza sure. Alright. Ngizoyenza sure. Okay. So uthe into enilethela ukuthi ufuna address the thing that happened engakaze ngikhulume. Isiyenza ukuthi nasemsebenzini ningasebenzi kahle. Ihleli la. La. Awusazi ngisho amathambo engqondo ke manje. Sengidla wakhe straight. Yo. Okay, it's fine. You know what? Asimbone uzo yabo. Angifuni ukuthi uhlale la ube nama-nerves kakhulu engalela. Ngilukile already. Ngikutholela i-Steve? Awumanga. Tholela u-B. U-B ungaright. U-B. Okay. So uhlanganisa manje ndaba-B and then ke ngizomlanda ke. So ready? Thanks. Ngiyabonga. Yebo Nkosi yami. Yebo bakithi. Yebo. Kunini sithi yebo. Ngabusaphuza. Oh yebo. Si ready ukubona uZoe. I hope now we're ready lapha ekhaya. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. Usiyanda une-crush kuZoe. Mina ke on the other hand, I have a crush on you. Maselector Mahle, I'm with the gorgeous Zoe. Do you know Zoe Saldana, the actress? No, I don't. Khona umunye ugeli cishe ulowayidlala uKatalia. Cishe ngathi hi Zoe Saldana, but it's fine. You look so gorgeous. Ugqoke kahle. Ngiyabonga nawumuhle by the way. Thank you. Ngiyadlala igama lami nguSinengwa kanene ngisebenza Select Africa TV. So when I called you and asked you to come to Next Chapter, it's because I work with show episode ukuthi I Have a Crush on You. That's why we've mic'd you up. Okay. So since the name of the show is I Have a Crush on You, then that means somebody has a crush on you. So that's why I called Uzela, so that you can get a chance to meet this person and talk to them. So angengikwazi ukureveal ukuthi uba uzombona. I can't say if it's a girl, if it's a boy. Uzombona nje mesifika. For now I just wanted to check ukuthi right. Can we continue? How are you nje? Hey, ngiyaphila mina. I didn't expect this. I know. I'm wondering ukuthi bani on a crush on me. Ongazabize i-TV like You are so special girl. Ufuna ukukhombisa umhlaba wonke ukuthi nje listen anginamahloni nangu sisengishaya ngaye. If angiqoma that's a bonus. If akangiqomi I'm willing to take that risk. uyacabanga uma ukuthi ngimqomise ezewabize i-TV kanje. Ilento engishoyo ukuthi it takes a real nigga or a real girl to do that. Yabo? Yeah, because akusiwo wonke umuntu okwazi ukuhandlisha i-rejection in front of phambi kwabantu. So nje bekulethela actually serious ngawe or this is their way of trying to show you ukuthi alukho uhlobo le-effort engeke ngize ngilenze ukuze ngithole wena. That's the thing. So are you fine with ama-camera? Can you continue? Noma unamahloni? Yeah, as much as I am, I'm shy, but it's fine. We can go ahead with the camera. It's not big. Okay. Ukhona umuntu empilweni yakho umcabangayo nje ufanele ukwenza le mpahla le? Akekho khona emqondweni njengamanje. Akekho nje romantic nje wena ofuna wena nje omaziyo nje? Akekho. Akekho ngisho noyini. Nkosi yami. Hey man, do you have a partner? I do. Okay. You guys have something solid or sandaqala? No, I'm in a long-term relationship. So last how long? It's been 7 years. Emjolweni after unyaka wokuqala soyisebenzibani? I'm asking because angithi angirelate. Ama understand ukuthi ku second year so senixoxana ningakaze nixoxe. So senenza nje ningakaze niyenze like kwenziwani nje kwi-anniversary. Siyalevelapha ngithi levels. Angithi kunyaka lokuqala kwenziwe kunye then second year we do, you know, like we level up. It's nice ukuthi ungicathulise. Ngiyadlala. Okay, so I don't mean to disrespect your partner. I'm asking so that ngoba usushilo ukuthi unayo so kwazi ukuxolisa kusa early because we didn't know you had a partner, but also your partner needs to understand ukuthi into biyashela. Yabo sekukuwena ukuthi uzoyenza njani ngalo engize naye, but I don't mean to disrespect a relationship okuyona currently. So I apologize for bringing you with dates ube unomuntu, but ke it is what it is. Okay. Are you ready to see your date? Are you nervous? Are you curious? I'm nervous, curious, and like. Should I get a drink for you to come? No, it's fine. I Right. don't need a drink. Yeah. Okay. So, I'm late. I'm late.
ubani ngicela i-hint nje i-hint ayikho. encane I-hint nje ukuthi une-crush yona i-hint enginayo khona kuze yabo nje bangisukuma manje ukhona already usekhona la espacini usefikile so ngeke usamlinda kakhulu uma ngisuka la uyahlala and then ugcina usombonile. Relax, you got this. okay All right, so she's got it, I've got it, you also got it as well. Please remember to subscribe to this awesome channel if you haven't done that already, and follow us on social media. It's Select Africa TV yonke indawo. Ngobani sizokusetha. Kumele ngilethela mfethu yabo. Ngoba khona into engifisa ukuthi sikhulume ngayo. Eloyihleli la. Ayiphumi inkosi yami. Ihleli la. So ngixolisa ukuthi ngilethela ungazi. So njengoba ngilethele kahle ngoba ngifuna sikhulume ngento eyenzeka night hotel ngesikhathi sami. Uyakhuluma ngaleyo nto manje? Cha ukuthi phela ihleli la yabo manje nami angiklule futhi kahle kwenzakalani phakathi kwethu after leyo nto because now akusangikhulumisi umsebenzini yabo nje kuningi nje kuyenzeka yabo so sengifuna ukwazi ukuthi kahle simile in terms of leyo nto. So kahle ngifuna ukusho ukuthi ngifuna ukutshela kahle ngine-crush ngithi yabo ngine-crush manje angazi-ke ukuthi wena uzomisa kanjani because nabe ngifisa ukuthi sikhulume ngayo ukuze ngazi nami ukuthi ngiqhubeka kanjani ngathi ukuthi kusukela manje. Since when une-crush kumina manje bethi Ngiphethe kudala mfethu bengaqala ukubona ukuthi nami bengingazi ukutshela kanjani because bengithi ngikutshela unganginazi ngithi yabo ngithi ngiyakhuluma futhi yabo nje awungiphenduli na-WhatsApp ngisho ngikufonela awusakwazi nokungiphendula sekuthulekile so angisazi mina ngicela ukubona ukuthi une-crush kumina manje ayisekunesikhathi futhi singakanani usenesikhathi mhlawumbe uphelile u-3 years so lo 3 nje mina ngawusabangani ngavela ne-crush inhliziyo ngisazi nokuthi bami kodwa uyazi ukuthi nginomuntu mina ngithi ngiyakwazi lokho nami nginamuntu uma inkinga phela inhliziyo ayiphakeme nomuntu manje cha phela ngithi lapho-ke singakwazi ukuthi lapho sibe professional in terms of ukuthi singabonakali even emsebenzini ngizama ukuthi siyifihle ukuthi siyimise kahle ukuthi singabonakali ilokho nje ngicela kuwena ukuthi kahle ngicela ungisize kanjani bethu because emsebenzini uyazi ukuthi kuba njani manje singafihla nje ngani ukuthi manje cha phela emsebenzini angithi sizoqhubeka ngendlela ebesisebenza ngayo ngisho ukuthi ngoba nakho ngizokhuluma lokho namhlanje sekuzoshintsha yonke into soqhubeka kuyikhona ukuthi mhlawumbe after weekend outside endaweni emsebenzini sesingazama leso sikhathi mhlawumbe kube khona sokhuluma mhlawumbe samsolo into kanjalo. Sangazi nokuthi ngithini. Okay, welcome bize. Ngoba ngizamile ukukhuluma nawe futhi anginayo. Manje ukuthi ungcono ngabiza abantu amakamera. Bona bangangisiza ayizona. Bona mhlawumbe ibona amakamera azokushusha umqondo. Ngisho ukuthi ukushintsha umqondo. So why wabize? Ngoba ngifuna ukucaca ukuthi kahle kahle mina inhliziyo yami ibhilonga. Usenhlelo wasinjani? Ukuthi inhliziyo yami ibhilonga. Ngizamile ukufihla ngizamile isikhathi eside. Ngahluleka. Ibhilonga kahle sewandile nomuntu ibhilonga ngoya. Cha ingafike ngajuluka manje ngiyabona. Khona umuntu. Kodwa manje angimfili ngendlela wena ngifela ngayo. Wena ngazi naleyo nto. Phela Angazi ichazile kodwa wena ikhona. Khona. Ukuthi angazi ngichaza nje. yazi ngithi mhlampe-ke angazi bengayitsheli ukuthi uwena lo ongibize la mengikhuluma nami lowasisi loya bengakulindele shame ukucanga. Hayi mina mfethu. Ngaba ngifika ngala kube wangilalela ngiseqaleni. So mina asiyazi ukuletha kwami la. Hayi ngoba ngizo-expose noma ngizo-expose into esayenza. Cha, ukuzocela. Kahle kahle nayo inkinga yami, cela ungisize. Le nkinga enginayo.
Hhayi ngoba ukuthi ngithile ngifuna ushintshe yonke into ishiye umuntu wakhe. Sobona ukuthi senza kanjani. Ngazi. Eyi, ngiyacela futhi yami. Ilokho nje ngikucelayo. Ukuthi ungiphe nje lelo thuba. Because nalento eyenzeka lapha ehhotela yabo, naye angishiya ngiyilulese ukuthi hawu, emva kwento emnandi kanje sibe nayo, siyangiziba nje, ngiyangighosta nje kanjalo. Kwenzakalani? Wayekhuluma ngaleyo nto because ngingeke siphinde sikhulume ngayo, why? Futhi ukuthi ayiphumi mfethu leya nto. Njalo uma ngicabanga ngibe ngifisa ngathi ngingabuyela emuva mfethu. Lapha ngikubuyele emuva cabanga. Angithi yabo, ingakho ngilethele la. Ngilethele yona le. Khona ngizobuyela emuva or khona ngizobuyela emuva. Cha, besandi lokho phela ngikululese. Angazi. Kodwa-ke angithi ngathi usiyentenzela lapha abakuyiphi. Shuthi Yangabhenwanga yabane nje yazenzakalela angithi. Shuthi mina kuyangiyisa. Because manje avele ngishintsha ngendlela engicabanga ngayo. Kanti vele nasekuqaleni Abantu kukhuluma kanjani ngiyafisa ukwazi mina abandile ngiyidlala. Ngisiyami. Mina bethi umngani mina ngisisa umngani and ayikho into esingayenza mina nawe ayikho because ngisho ngathiwa siyazama ukwenza ngeke kuze kwenzeke indlela esibenza ngayo mina nawe i-manager cabanga ama-consequences cabanga izinto esizobulala bangathula nawe manje siyajona. cha phela lokho singakubeka eceleni phela ukuthi sisebenza ndawonye akusho ukuthi sesizofika ukuthi yabo sibe nani or else-ke nje kusho ukuthi fanele ngivele ngiyeke kwamsebenzi khona uzobona ngiyeke-ke mhlawumbe la uzobona ngizangazi ngithini iyona ndlela nami engakhuluma ngayo. Anokuthi ngithini njengamanje anokuthi ngithini Kodwa phela unganginiki ithuba sibone mhlawumbe singazama sibone ukuthi masiqhubeke siyabana khona yini emva shuthi mina ngifana nomuntu okhethile kodwa manje okhethele singasho kanjani siyazi ukuthi unomuntu ungile muntu sakwenza but esikhashana and mina uyacabanga ukuthi umsebenzi wami usengophela ngatholathula ngenza le nto engayenza cha phela nalokho phela singabona izizwa zonke izinto ezingayithathela phansi bese esengekho nomakhala why anginasele ukuthi vele why la anginasele wanempela uzayenza without amakhamera kanjani unganginaki ungangaki ngizama ukukhuluma nawe yo ngiyazama ngiyazama Coba nama ngathiwa siyazana ngisho sizokwenzeka siyazana siyazana balokho siyaba siyaqabana emsebenzini or siyaqabana endlini siyasothiwa ngezinto kumele ngiziqabela sikhulumisane siyangitshela ngeke sesebawuthi siyodila namakhastoma asokwenzakalani Lalu kapan aku yang aku jadi cuma apa yang saya
Abanendlela hayi. Kodwa ngithi yazi abantu njani. Phela ngizozama ukuyicontrol. Yazi ukuthi ayikwazi ukuyicontrol. Because nje wonke umuntu engathi ukuthi bazweni thina abantu. Kodwa phela singazama Kanjani? Mina mhlambe ngingazama but knowing you uyazi ukuthi ayikho. phela ukuze ngiyi-avoid-e lo nto kuzomele ngingasebenzela like ngizama ukusebenzela kwenye department. Angiboni sizokwazi ngeke ngisebenze because wena akwazi ukufika number 1 and rather sihleli usekhizwa already umsebenzi bayasola ukuthi mina kuyenza ngaphansi kwami. Urathi ngisayifika manje siyayeza lento nayo. Ungeke uze reflect nesho ukuthi ngeke uze reflect. Uzoveza wena. Angeke kuzoveza wena nje usiqala. Ngiyivezile le ngoba sesikhuluma nayo manje. Sekuyimanje ke. Cha, besides lokho ukhona okuyazi. Angeke ngophathi besoza ngithi Ukusola kwabasizi kodwa kube nawo wangenawo abasizi. no basibayasola ukuthi abanayo show kodwa sifunile. Uright impela bayele kanjalo baze bayenze. Side wandile. Sengivele ngasutha nje. Phela side Ngajuluka nje same time. No cha yazi ukuthi bengadilele serious ukuthi wena kodwa lo ngibizela bengenamvuto emqondweni wangempela. Manje mina phela ngiyazi into ekhosana bayafika. Yiwa kanjani? Kulungile zokujoin. Ngesandla. Alright. Asilime siyetsheni. Sabangalile manje sidlala ezandla. Mana kuyaphila lo nkulumo. Hey. Oh lo sabangalile manje. Phela sayeke babangana ngithi. Kodwa Sayeke. Manje manje yes. singayidla njalo noma wasengifuna. Maza. Kuthiwa into ethi siyenza nje. Usufuna manje ngiqomele inyama ke. Cha phela ngisho ukuthi ngiqomela inyama. Sengimale ngiyazi. Because angizokwazi ukuthi sichithe isikhathi ndawonye. More than before. Ngeke izenze lento leyo. Inkinga ukuthi awukaboni kodwa manje usujaha ukusho njalo. Ngiyazi ukuthi ngiyenze. Umuntu uyashintsha, umuntu malale phezulu ngeke wazi. Mina angeke ngikwazi, angeke ngikwazi ngibheka futhi. Ngizokwenza ngayela ngizimini kodwa ngirumini. Ayikho umuntu owaziyo ngako angazi isinda bafuthi uzokubesa laba amakhemana like ngamanje sibuyele ividiyo zethi ukuthi nakhona into isenze ngalumini. Lungile phela. Akukho okungaveli. Futhi nemizwa iyavela ngoba So manje lo umsebenzi wami ngibizwa ngaso. cha owami. Hayi wow. Oh, wamazama ukuthi njengoba ngilana manje ngamanje awusebenzi wami. Phela for wena uwena okulula ukuthi uqoshe mina. Uwena ophethe mina. Nami ngabaphathi kusanayo. Angithi manje ngiyina owner yale company. Angiyona ngisho CEO yekhampani. Ngiyayithuna. Ngisuke vele nje manje bayayibona abantu abaphathi lento leyo kuthiwa ngaso. Number 1 senze into olungemsebenzini. Ngeke kodwa bekuxoshe into abanganakwazi. Abona ubufakazi lo. Ngesenza lapho sibona ubufakazi. Hayi. Yabona ukuthi acabanga isanga lento. Ngeke ukuthi ufakazi because bona uma bexoshe uzodinga ukuthi okay iphi ividiyo ekhombisa wena. Ividiyo lena ithatha Manje wena uzodinga ividiyo abanikazi bendaba beconfirm live ukuthi bayenze. cha phela for bona ukuze benze njalo ufakazi uzodinga. This is enough proof for them ukuthi bayisebenzisele ividiyo leyo. Ukuze mina kumele bayenze ngami. Hayi kubonakala sesibonakala ngisho.
Shuthi ngizosheshe kuyeke umsebenzi. Kuyomsiza futhi uma sizoqhubeka kanje futhi-ke nami ngibasebenza nami. Phela ngeke phela ngeke nguyeke umsebenzi ungazi ukuthi kwenzakala noma siyaqhubeka. Umsebenzi uzoyeka if only uyavuma ukuthi siqhubeke. Ngeke ngikwazi. Mawukuthi okay ake ngisambule manje uyeke umsebenzi mina ngiyaxoshwa Siqoshwa sobabili. ngiyawuxosheka ngixoshwa like mina ngiyakwazi amave ukuthi athi amahlanguleke le ngayenza nawe i-against izinto zasemsebenzini. Mangithi ngiyenze njani nguyeke. Sinahlala ngani Okay, umsebenzi nenze njani. But ubungani bethu ngicela bube njengasekuqaleni. Kuze kufike nje la kufike khona ngicela bube njengasekuqaleni. Ukuze phela kufike la hotel. Angithi nje babu close. Ungashintshi lutho. Siyaqhubeka sabangani. Asenze lutho futhi asenze sabangani. Mana umuntu asenze lutho short asijola. Why? Umuntu asijola kulungile kodwa siyaqhubeka. Ngana bajola Kodwa siyaqhubeka. siqhubeka sabangani. Asijola kodwa siyaqhubeka. Siyaqhubeka ngoba abangani asijola. Angasenga manje ngithi kwena siyaqhubeka siba abangani asijola. Friends. Hayi ngiyabuzwa. Kodwa phela sangazama kambe ngesikhathi. Because phela imizwa ayilawuleki. Sokufundisa abantu. Umfundisa. Angisinakho ngikwazi ukuletha la ngenxa yemizwa. Sesiwayeni umadini. Lento ngitshelayo. Ayekuze kwani. Okay, babu-right. Babu-right leli sayenza laphaya. Kodwa angasikaqhubeka nayo. Ngiyasazoqhubeka naye ayigcine lapha esifuna Le yasehotel. Ngoba ayikho right. qala ngikubona lo. Ngingaqala. Wathula Kumele ngithini ngathi manje inhliziyo yami yasebuhlungu. ngiyacabanga sizowabiza Kodwa ngisangithemba. ngoba nomunye yasayidile ukuthi size la Ngibonile nje ngathi ngibone khona. cabanga bese nasemele ubani like bathe hambe biza Phela umuntu uyamtshela ukuthi no manje kumele behlise. Ngoba phela kuyona yonke into engiyibonayo njengoba. Mina ngithethe manje ngingakhona lapho nawe after decide laphaya leyo leyo attention abantu bayabona ukuthi angizibalisa kuyakuze kwenzeke ukuthi Ngizonitshe ukuthi kusahamba kahle kunjani ukudla. How is your date? How is the conversation? Siyandi into izeli yahlangana.
Wasosula ubuso manje wasula umjuluko kangaka ngikutholela ibhiri. Kanti seyini futhi manje? Hey. Dadewethu. Phela ngishaya. Engathi uqwazo umkhondo. So ngeke kodwa ungafika ukuthi ukwazi umkhonto ugqoke inangu. Yebo. Ilokhuzana. Iyona Ama-horns of the bunny. And ufaka enhliziyeni. Phela yahlukana phakathi. Ish. So usho leli la ID impela igasiyana. Siyazi ngempela ngale nto le. kanti wena umazi ngoba uSiyanda wandile but awukuthi nje usho uSiyanda. umsebenzi wandile emsebenzini. Oh. Khombisa khona ukuthi ufunazi uqondile. Mina bengazi nokuthi uwandile selokho asibhalela wathi uSiyanda. Yawandile azange ayithi. Eish. Izathu sakhe bekuyini ukuthi athi cha. Umfikile lapho. Mayesho yena siyamkhala ngokuthi umsebenzi uzoba njani. Yabo nje ngowa. Okusho ukuthi kube bengasebenzi ndawonye mhlawumbe bungamniki ithuba. Oh. Why? Like sisazane kakhulu as friends sinayo wandile. Mhlawumbe 3 years, more than 3 years sisabana naye. Uyazi ukuthi mina umuntu ngiyazi ukuthi umuntu wakhe. Imani rewind. Kana nomuntu wakho uzangithi vuna ke le ngiyazi ke le. Azange ayithi vuna mina bengazi ukuthi uzonomuntu ushilo kodwa nozange uyithi vuna uphathi. Phela le nomuntu leyo besangayibonisa ukuthi simenze. Ayitebe umfundo iqondisa. Amadoda azonda yazi. Abakaze basala. Abasenza abantu. Yibo. Imake so ubuhlela ukuthi uzowenza njani kube yena uthe uvumile. Phela lapho ngoba vele nazo ukuthi ungaphuli nje O bese kuyona indlela yazophuma ngayo vele. bese ufuna nje vele ngazi ukuthi vele inhliziyo yami la vele nazo. So kusho ukuthi uzobuka le episode ebona ukuthi ubungasamfuni cishe wamdamba but because nawe sebakudambile so ayingeke ugo uhamba ku-Cloud9 wena oshayela ibhanoyi and uqoqoshintshe ebhanoyini. Sefuna uzobhekisa nami manje because nakugeda-ke umuntu akukwenzela izinto ongazazi nami semele ngizobhekisa ezami nomuntu wami-ke manje ubani ngento nje usuku olulodwa emsebenzini. Phela kuwena yinto kumina into enkulu kabi ngoba uzothola ukuthi lowo muntu enginayo asibenzi njengoba So ufile ngathi ushaye nangenrun. Eish. Ngiyaqala ukungazi ukuthi ngithini. Ukhethile. Kuthiwa catch flight angithi I am feelings. Yo! uqedela ngesingisi. Hey. Yazi ukuthi ngiyaqala serious ukuthi ngazi ukuthi ngiyaqala ukuba speechless ngihlezi nginento engizoyisho ngihlezi nginempendulo. But indaba yenu yangisinda. Mina ngijulekile. So now umuntu wakho uzofind out la ukuthi Yazi usuqedile ngami emsebenzini umuntu wami because wangahlala umnika ithuba ke vele ke. Angikwazi after le kaseyenze la namhlanje. Yo. Nje izodlula nje. Angizodlula kanjani? Nami nenze. Internet never I forgets feel like Siyanda. izoqala le because izoqala manje umuntu wami izoqala manje emsebenzini. Mina I'm gonna Okay, going back to work, how are you guys handling your situation now? Because you were saying bevele ku awkward and it's after isimo lesiyaya. So manje how much more awkward is it going to be going back and it's already out there in public? Mhlawumbe ugcina ngoliya kwalokho. Hawu? Ukazothatha apho omunye eMzansi unemployment rate high kanje? Awumenze kumsebenzi because of Hayibo kahle Siyanda uyakanga. Anoke ngithemba uJesu. Uyena uJesu wasemhlabeni. Wasemhlabeni. Angisazanga. Ufana kanjani kasam? No, but I'm serious. Like, masenibuyile emsebenzini njengoba njani? Iyangiwarisha lo part. Nami ngiyangwarisha mhlambe yena angasho ngoba bethi uzoyeka unayo indaba mhlawumbe unayo plan B mina anginayo plan B.
Joke yasilendelezo. Yenza ngayithatha serious le nto le. Kodwa uyabona iposition osomufake kuyona mina njengamanje. Mina ngizoba nenkinga kule relationship yami. Ngibe nenkinga emsebenzini. Mina ngenzeka ngexoxa. Wena at least possible uzobe udumele emsebenzini ukuthanda bakho. Mina mangixoxa uzobe ngaphumini. Sobona siletha. Ngivele sahamba ngani. Bangangipasi. Noma ngithini. Ngithatha singawadela. Ngiyakhola. Yeah, but Awukwazi uphuze ngisho inangu. Guys inyangistressa yazi noba yithu. Ningibona ngithule nje hayi ukuthi mhlawumbe I'm genuinely stressed. Seriously. Okay, so how are we concluding izinto manje ukusuka la? So kusho usuzolova ngomsombuluko. Khona ngizodlula. Ebuye sengamanga. Ngomnceda dokotela, ngithi yena umphatha wami ngomnceda. ngiyacabanga ngitshela ebusweni ukuthi izolova angenzi incwadi eyi-fake because awukhulu phela mina ngiyazi ukuthi No, he's saying this on the internet, baby. Don't mind. Like, don't worry about it. Like, it's on the internet now. So, yeah, well, guys, blue. fresh. It's I know what you're up to, Woza. Oh, yeah, what's Okay, but are you guys at least fixing a friendship? Because we go awkward. Ni ungamkhulumisi Mayesh. Ungamkhulumisi wena. I was gonna khulumisa like emsebenzini bese sefuna ukuhlezi njalo Oh, kunamazi besifuna ukujabulisa. Yebo. Bebevele besola emsebenzini esikhona into ngaphansi kwethu about two. And bespeaker. Emva abantu nje eyodwa eyenzeka. Sehlezi. Awuyona i-professional side. Nika siyanda. Ukuze umushawa ugesi wami. Wajideka. So now we friendship here, good back up, look. Are you going back to at least being friends and talking and nivumelene ngalokho? I will still gonna be friends. Oh. At least call. Mina nguvumelisi. Sisezoba yini abantu. Aba-right nto abisaba ngani before usenze le nto le. Awumazi njani yabona ukuthi aze enze la ile mqondo wakhe. Number 1 akakwazi ukufihla imideni emideni umuntu kumele abone nje. Mina nje sesiyajola emsebenzini singabene endingi ozokhuluma emsebenzini. Ngoba sebantu bazobona and lokho kuzodraw attention kubantu. Bemmeme kuma podcast ave osho sinibangani. Akanasifumo. Bakhahlelwa yini? Sifike kuma podcast ayishaya ithowa ama podcast onke emhlabeni. Hambe bachaza njengoba Because izolo kuyazi manje ukuthi unathatha umuntu onjani bese. Lokho imfihlo zami ngingakacabanga. mhlawumbe ngisho nabangani bakho bengazi bazofind out la. Bebengazi cabanga. Oh. Bebengazi. Okay, you know what? This is funny but also really stressful at the same time. Siyanda ngiyabonga ukuthi at least uthathile ithuba ke wathatha risk wasibhalela. It was a huge risk. But sometimes life is about gambling. So thank you for trusting us. I'm sorry we couldn't help you. I'm sorry to disappointed. That wethu bengazi ukuthi into zenu zishube kanje. Ngiyaxolisa abantu ukuthi indaba zenu zingaphandle ezihlangalaleni. Think umethu uyazama naye kwasho ukuthi mhlawumbe approach. Yazi ukuthi uma uthi ngiyavuma sesiza kanje. Ngiheha nginyaka hayi manje. Oh, but that's not a bad thing. Nje uyazama ukukhombisa ukuthi uzophila soft. No, akwazi zomkholisa soft ukuthi hayi. Wena uthandani uthanda ukuthi kwenze njani? Ngithanda ngenze le mission rasabangani mina naye. Ngaqhubeka uyangihead. Sutha silani. Touche! Ngiyakuzwa uyakhuphuka ke lapho ngiyakhuphuka. Ngoba vele nihethene yes. Ngimhilani. Kube mina ozokulungisa. Sifaka namabhandishi. Khuphuka. Qhubeka ukhuphuke.
kodwa nangasakhuphuke kodwa engikwazi qobe Ukukhuphuka lezi sizokwazi. Ngicela ukunishiya guys mina ngiyasindela. nami ngiyasinda Yeah, ngiyasindela. But thank you bengisakhuluma ngaphazamiseka. Thank you for coming and thank you so much for your time. And thank you for handling this. Ngale ndlela ohandle ngayo like omunye umuntu bezo throw ama tantrum. Ngabe kuyaliwa manje ngabe chitheke kobugayiwe literally ngabe inyama iyafly. Ngabe usuthe yabo. So you didn't do that and I appreciate that so much. Ngiyabonga. Siyanda ngibonge kakhulu. Good luck baf. Engakusho nje ukuthi good luck. But okwamanje sengihembe. Iyangisinda lesimo esinikisona ngiyaqala ukuba kusona so angazi ukuthi kumele ngidile kanjani naso. Ngisayokwetshisa one man. Nimen right. So Usiyanda thought this was going to work because he knows Zoe from work. Do you get it? If you don't get it, forget about it. Just like how Usiyanda was told to forget about it. Yo, gibuhlungu umoya wami uphansi. My A is on the floor. Ngathi Versace ya Bruno Mars. Lalela, maybe next time it could be you, but mhlawumbe ngeke uzutholeke ipani njengosiyanda. Njengoba umoya wami uphansi kanje, the only thing that could pick it up is getting a subscribe notification from you and from you turning on your notification bell. So please do best and subscribe to Select Africa TV. Also follow us across all social media platforms. But of course, then you have the honor to call me Adama 2K and Namingi 2K signing out from the Next Chapter Restaurant on 167 Florida Road. If you'd like to be a part of the show, Spalele and I were on the email address down below. And Wasbani, something next week Tuesday, Utolipan, but angisipan lokaj. Ngisho phela ipan lamaqanda ngithi like hi they serve the best breakfast emhlabeni. So come through and it's going to be a vibe. But for now, happy Tuesday. Thank you so much and good night.